Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kanye Uthando Nesthembu ubaba Mseleku namakhosikazi akhe. Le video ayikho serious. We guys, kunomkhubo owenzakalayo la. Ngoba kuthwenzeka kuthina sonke senza ama-video kule platform. Ukuthi i-video uzofika ukhulume at least 2 minutes makuwukuthi ngempela i-voice leyo ayibore ukuze uzwe ukuthi i-video imayelanani because i-video iyakwazi ukusabalala lo xoxayo abeke izinto eningi. No guys, ku-comment section bayithathele bazenzela eyabo i-video leyo abayilalele sebekhomenta ngayo, and mawukade wenze i-video i-comment uyabona ukuthi vele akangilalelanga, usheshe ubone ngoba uyazazi izinto ey'khulumile. Akusikho ukuthi ukuphambana kwembono because ukuphambana ukuhluka kwembono, mina ngokuxoxa ngezinto engixoxa ngayo kuningi engikufundile ku-comment section kubantu abalalela i-video bengichazele izinto ebengazazi. Angikwazi-ke namhlanje ukuthi ngiyanqaba mawungifundisa okuhlukile unombono ohlukile ngento kodwa eyodwa esikhuluma ngayo. Inkinga i-comment iyaveza ukuthi awazi uyilalela i-video kodwa usuyakhomenta. Iyavela-ke kimi ngoba ngisuke ngiyazi ukuthi le video njengoba iwu-5 minutes, kulo 5 minutes ngitheni. Noma ngabe bengihleba ngisuke ngazi kodwa ukuthi ngihlebe ngafikaphi. Mase ngifunda i-comment yakho ebe u-5 ngivele ngithi kanti kwenzakaleni. Mase ngiba nakho ukuthi uvele wabona i-video wayiklika wase wakhomenta wathi angingena ukuthi uthini. Yileyo-ke inkinga. Hey, uthwele kanzima kubaba Mseleku. Uyakwazi ukuthwala kanzima? Nakha uMseleku unomsebenzi wokuthi amakhosikazi akhe okwamakhosikazi akhe awenzele iqiniso. Ethi sesuka kumakhosikazi eze kubalandeli, eze kuma-fans. Ngoba uma uMseleku evele noma yini into eyenza ukuthi kube ngathi sekunesikhala kuwe because awuboni umakhumalo. Uma isithombe sinomayeni noMseleku mase kuza-ke abalandeli bakamayeni, ngenze isibonelo, abajabulela ukubona lesi sithombe bebhale-ke ngendlela ababhala ngayo because bethanda umayeni. Abanye-ke bebhale mhlawumbe izinto abayikhumbulayo eshiwo umayeni, okusalayo umakhumalo 1 2 3. Angithi uMseleku sekufanele enze njani? Abuye phela ezojabulisa leya comment section, ngoba leya comment section ibona kanye ababuka Uthando Nesthembu. Afike futhi uMseleku afike nomakhumalo siyabhala ukuthi-ke izinto ezenziwe umakhumalo zinje yini ayibongayo. Kungumakhumalo ivele isuke leyo post iyoba ngumacala. Uthwele kanzima uMseleku, hhayi lokhu kuthwaleni kufunayo ngoba lokho mina ngikwazi lokho kimi ngihlezi ngisho ukuthi kuzwakala njengenganekwane. Kodwa uma ngibuka la ngokwama-movie ngiyibuza ukuthi la ma-movie bawathathaphi. Le nto le sengike ngafunda ngakho kaningi, kodwa noma sengifunde ngakho kaningi lokho-ke ngibuye ngingakukholwa. Sengibuka nje ukuthi ezinye izinto sisala kangakanani kuzona ngoba singayibambi i-information e-right, and lo osephambili ofuna i-information e-right walandela labo abenza oku-right, sizothi sesiselela ngemuva mase sithi uthwele. Kodwa kulokhu kukuthwala kanzima ukuthi uMseleku kufanele ejabulise amayeni ephinde ezojabulisa abalandeli, ejabulise amacala ephinde ezojabulisa abalandeli. Nizongisiza nje, ngiyacela, noma ngiyazi ukuthi ngicela into engeke iziyenzeke. Kulama video engiwenzayo uyilalele kancane, at least ngizobona ukuthi uphendula into engasekuqaleni, ulalelele phathi yokuqala. Uma uvele wangayilalela ngiyazi. Yingakho kade ngixoxela ngo-anti. U-anti ngangithi ngibuya nje edrobheni akasekho u-anti. Ngangithi kodwa ukuthi wayengangibhuri, yazi angazi ukuthi indaba ya-anti njani. Ngangithi ngibuya la ngibuya khona mase ngiyamxoxa ngizwe anti, hayibo into ade yenzeka laphayana. Ngixoxe ukuthi ade engekho, evele ithathe leyo ndaba ayixoxele mina. Angakayiqedi indaba engizomxoxela yona, avele angixoxele ngisale sengihlekiswa ukuthi le ndaba yakhe imnandi
kodwa phela yimi osuka laphaya. Kwenzeke kanjani ukuthi angixoxele indaba azayiqede nje evele ikhande manje? Ngoba ngisamtshela noma ngabe umshado ade usemshadweni u-anti umtshela ukuthi hayibo cha udonsile laphayana, umakoti ade enze njena, benze njena, esigcawini bekunje, ade engekho u-anti esigcawini. Uzosithatha leso sigcawu angikhombise sona noma sexoxa. Nomakoti lo angiyazi nje ukuthi ngivele ngamkhumbula kulezi nsuku, angiyazi into yakhe ukuthi ayinjani. Into engangifisa ukuyazi nje ukuthi masexoxa nomakhelwane uba kanjani. Kodwa-ke senginayo impendulo. U-anti nobaba babexoxa babezwana. Mina angazi ukuthi kwakwenzakalani futhi mayexoxelwa yiso noma exoxelwa omunye, kodwa kubaba babekhuluma nje kahle belindane. Hhayi, kulokho okunye, avele ayithathe leyo ndaba kube yakhe, azayenza ibe nehaba uthi hayibo. Usale usuxakekile, kodwa futhi uma uxakekile, imnandi le yakhe indaba, imnandi ukudlula le yakho yalento oyibonile yenzeka. Awusaqedanga ukumxoxela. Mhlampe kube ukuthi-ke angazi, kube ukuthi ngingaleso sikhathi mhlampe uma kuyinto esuke ijulile eyilalele. Kodwa enye nenye wayey'khandela nje zakhe iy'tori, iy'tori. Ngisho ngamsukela uthi laphaya ku-T_V, nangu bani, yazi lo baba lo ufana nomfundisi wakuphi, uzovele evume. Manje uma ngibuka lama-comment ngivele ngiy'buza ukuthi kanti benilalele yiphi ividiyo, ngithi hawu laba bafana no-anti. Usekhona ukuthi uyafana ngqo no-anti wakho. Hhayi, mina ekhaya ngifana nabo bonke futhi ngihlezi ngisho ukuthi cha, baze bangidalela inkinga. Ngifana nabo bonke ngezenzo zami. Zikhona ezinye izinto engiyezenze zingidide, mase zingidida ngithi hawu konje ubani wenze nje? Ngiy'duduze ngalokho. Ngoba nakho lokhu mase kungisukile sengixoxa indaba la ngingasaqedi, ukhona ekhaya uxoxa indaba ongaqedi. Nokuhleka, ukuhleka lokhu kwami engenayo i-control yakho, ubaba uhleka kanje. Ubaba ukuxoxela indaba ayihleke yena. Uvela yena usuhlekiswa ukuthi le ndaba ayixoxayo iyamhlekisa noma ungasayizwanga kahle. Sesihleka lokho ukuthi hayibo cha, yahlekisa le ndaba noma lento eyenzeka yayihleka. Uzivele sesiyihlekela ukuthi-ke lento eyenzeka ubaba yaziyo or le ndaba yayimhlekisa namanje isamhlekisa. Kodwa ukuthi indaba ibithini asisayizwanga kahle. Konke-ke lokho lezo zinto lezo oy'cosayo kubantu bakini ngoba kuthiwa kunezinto ekuthiwa ziwufuzo. Mina azingithusi ngami, ngiyazi. Naye u-anti uzothi ufana naye nse, usuke uthi ngibuye ngiqamba amangani. Ngoba ngikuqonda ukuthi uqonda ukuthini uma uthi ngifana naye nse, usho ukuthi nginamanga. Ngoba phela u-anti into yakhe sengqile ukuthi nje hawu u-anti wayenamanga ngoba umuntu omdala. Wayenephutha ngoba la engisuka khona ubengekho, ubekade esekhaya. Indaba le aseyixoxa uyayikhanda, isiphiwo sakhe. Kodwa iyenzeka yazi lento, khona ingane engike ngayibona, kodwa kwengane ngiyabona kwengane. Ingane bayinikeza incwadi, kwafanele ukuthi ifunde incwadi. Hawu, wayifundela umfana, wavula onke amapheji. Onke amapheji seyifundele yakhe indaba. Kodwa-ke basi ku-right lokho. Ngoba kwenza umqondo wengane be-creative. Nakuba kuzoyilimaza ngoba akafundi lamagama aphansi, uyifundela nje yakhe into uyaqhubeka nendaba. Awe ma, wegazi bengenitshela ukuthi ubaba uMseleku ujabulisa amakhosikazi, ejabulisa abalandeli. And uyazi ukuthi uthwele into enjalo. Izinto nje ubaba uMseleku ayithwele uyazazi zonke. Osuke semdifenda nami angazi iwele lababa uMseleku kanjani. Ngoba yonke into esiyishoyo uyayazi ubaba uMseleku. Angisho ukuthi laba abamthukayo-ke Nkosi yami. Bye guys, bye.